Ngiyenze ngiyiphinde kathathu na. Kwaqala lapho kwangazi ukuthi kunokuhilizisana ngoba uhambe wafaka abantu waze wababala. Engicabanga ukuthi mhlampe naye lokhu uyakwazi, iqiniso nje limsulwa. Wathi yena kunoButi Max obemsiza kufana athole ukhadi. Wathi ngicabanga ukuthi uButi naye uthe ukukhula, uBhaka. Wathi uBhaka, wathi bathatha abantu kulento le. Ngayibuza ukuthi okay, mangase kuthiwa-ke ngiyambonga uMyeza, mhlambe lithi sengimfakela u5K wokumbonga phela njengoba esho, because nami ngiyazi vele ngiyabonga kusebenza imali njengamanje. Kusho sifane ngithathe lo 5K nguphinde kathathu ngoba phela bathathu manje. Kufanele ngifike ngithi 5K wakhe, ngithi 5K kaMax, ngiphinde ngithi 5K kaBhaka futhi. Oh, hayi. Ngaphinde futhi ngakuziba lokho, Nkosi yami. Ngoba nina phela kuthiwe appreciation. Mabesho ukuthi udrink. Kuthe mayiseqala ngifakela abantu kwayimanga ekhuluma noMax. uMax bengivele ngixhumana naye ngoba saqala ukuxhumana ngenkathi kade ethe angivele ku-inbox. Ngaxhumana noMax ngamtshela ngathi Buti Max kunento engayizwa kahle engitshelwa uSiya. uSiya besikhulumile naye ukuthi akuveze ukuthi wonke umuntu kufana ajabule. Kufanele kube khona into engimbonga ngayo, lokho wakuveza. Kodwa manje ubengakaze angitshele ukuthi entweni engizombonga ngayo kufanele ngiyiphinde kathathu. Okay, kwaqala kwaba khona ukuhelizisana kodwa ngase ngamtshela kuMax ukuthi into edala ukuthi ngikhulume nawe ingoba wena ngicabanga ukuthi umdala kunoSiya. Mhlambe ikhona indlela ongayibeka ngayo, ngi-understand nami ngiyizwe ngoba akusiza ukuthi abantu babe nalento yokuthi safakela uThamara imali ingaka wayenzani. Kube kukhona imali engafikanga kumina noma engaphelelanga kumina. Ngaze nje ngasho kanjalo. Ngaze ngasuggest ukuthi mina kulungile anginankinga nokhathi kodwa ngicabanga ukuthi kufanele senze ulive. Makuwukuthi mhlambe sifike ku20,000 kufanele ngifike ngiwenze ulive ngibonge bese ngiyasho ukuthi sihlanganise u20,000 kodwa imali efike kumina u10. Wala waphetha ke uSiyabonga, angazi noma uSiyabonga noma ubani. Wala waphetha kuMyeza yokuthi ngithi mina cha asiyenze nje ngeqiniso, ngithi nami mangibonga kubantu ngibonga into engiyaziyo. Ila iqale khona ukuthi kube ngazi ukuthi ke asisaxhumani kahle. Ngase ngakhuluma noMax. Le ndaba le ye voice note kaButi Max iqala lapho ekutheni la afike wayona khona uMax mangibuka ngokucabanga kwami. Ngithe mangimtshela ukuthi hayi Buti Max ngoba vele uSiya kunemali ake wayithatha kumina wathi uzoyibuyisa. Ngicabanga ukuthi akabuyise yona ke kuqala. Asiqale khona lapho iqala ibuye kuqala mase ke siqhubeka no drink. Kwakuthi kuyamangaza kuMax lokho ukuthi hawu kuno 2,000 ongakuSiya kodwa futhi wenza kanje. So la ngicabanga ukuthi uyilahle khona mina uBhuti omdala uMax ukuthi ethi mayezwa indaba ya 2,000 bese ethi mina bengicabanga ukuthi ngizokhipha 2,000 wo drink out of imali engaka. So njengamanje vele izwakala ngazi ukuthi kwanaye ubekhalela lokho ukuthi mina sengaze ngibonge umuntu ngo2,000 out of 50,000 noma out of 100,000. So ingakho seyivela ngazi ukuthi naye ube nepercent lakhe. Ngathi mangimbuza Buti Max mawukhuluma ngodrink ukhuluma ngento engakanani? Wathi uBhuti omdala uMax kuzodepend ukuthi kuhlangene emalini. Ngathi mina adlali la Max, ngicela ungitshele wena ukuthi mawukhuluma ngodrink ukhuluma ngento engakanani. Kwacaca ukuthi lo mbuzo loyo naye mhlambe uyamgiga lapho nalapho akakwazi ukugagula imali. Kodwa wasukelwa yimina ngephuzu lokuthi ngangifuna ukunderstand lento eshiwo uSiya ukuthi kungabe unolwazi layo ukuthi uma kuukuthi ngikhipha udrink ka5,000 ngonikeza uSiya kufanele ngikhiphe 5,000 kufanele ngikhiphe 5,000 about 3. Because mina ngifuna ukuyi-understand ukuthi okay so kune team ebikhona ngaphansi kwaSiyamiza engavelanga kumina because mina umuntu ebengimazi uyena kuphela kanti yena unabantu abangaphansi kwakhe. Yadlula futhi lapho
ngahamba ngaye ekhaya ngoba vele ukuya ekhaya into ebengivele ngiyihlelele vele ukuthi ngoMarch ngiyahamba ngiye ekhaya kunezinto ebefanele ngoyilungisa. Ngahamba ngaye ekhaya kuthe ngesonto, kuthe last week ngabona ividiyo kabhuti omdala. Wangigigiyela. Ngangaba nankinga nalokho. Mhlampe no 4 or 5 days or 6 angazi. Ngakubuka nalokho ukuthi ngayibuza ukuthi engabe sisuka phi lento le. Kodwa ngase ngisheshe ngiyayifica emqondweni ukuthi okay okungenzeka ukuthi izinto azenzekanga ngendlela mhlampe bebelindele ukuthi zenzeke ngayo. Ingakho esebona ukuthi kufanele ayongijikela phambi kwabantu. Noma sekufanele angigigiyele ngamavidiyo phambi kwabantu. Ngakuthulela futhi lokho benganankinga nakho. Izolo, angazi noma izolo noma namhlanje, uSiya uyahamba uya kubangani bakhe uyobabhalisa into engekho. Kunepost eke yaphuma lapha eMaputo page noma anginaka ngisho uyinaka kodwa uSiya ejuleni kwenhliziyo yakhe uyazi ukuthi uyena owenze lento. La khona abhale khona ukuthi uTamara ngazi ubalekile engawakhokheli lama-influencer. Umbuzo wami uthi-ke ngibaleka mhlampe ngibaleka nemali kabani uma sekuphuma into ethi ubalekile, ngibaleka nemali kabani na? Le mali abantu abayikhiphile bebeyazi yini ukuthi iyakusiyameza? Lezo zinto lezo bengiyibuza ngingedwa ngoba ezinye izinto mawukuthi ibhekene nami kwesinye isikhathi angikwazi ukuyikhuluma nomunye umuntu ngisuke ngifuna nje ukuyibuza ngiyiphendule ngaleyo nto leyo. Sekukhona ipost, obviously le post le ibhalwe uSiya. Ngoba phela ayikho umuntu obeyitshela ukuthi uzoba neshiya ngaphandle kaSiya. Bangangena oMessi, bangena abanye abantu kodwa umuntu oweza kumina uSiya. Umuntu okuyena ebekubukeka ngazi ukuthi uphethe lento le uSiya. Nize nibone nami njengamanje sengihluthukelwa inhliziyo ukuthi labantu laba uButi Max noSiya bahlulwa yini ukuthi bakhulume nami ukuthi Ayanda asenze kanje. Why bafuna ukuyibukanisa nabantu bathathe lento bayise ku-TikTok? Nami ngumuntu ngahluthukelwa inhliziyo nami ngaphosta la ama-voice notes ukuthi kucace kahle ukuthi umsindo ongaka asebewenza ngamavidiyo uqhamukaphi. Ngoba kucacile phela ukuthi okay into edala lo msindo le ingoba mina angiyenzanga lento ebebelindele ukuthi ngiyenze ngesikhathi ebebefuna ngiyenze ngaso. Sunday bengisekhaya sakhuza ngamadoda. Sunday bengisekhaya wangifonela uSiya. Wathi wangibingelela wase esho ukuthi hey ngiyezwa kuthiwa bakubona eBhalitho. Ngabuza ukuthi mina information ebingahamba izifike kuwena lo ukuthi bengiseBhalitho bengicashile yini eBhalitho na ngoba phela ngingasekhaya lapho bengisedolobheni ngoba bengiseBhalitho not like bengicashile noma kufanele ngihambe la ngifuna ukuhamba khona. Ngase ke ngimngena kuqala ngale nkulumo yemali ngamtshela ngathi kodwa njalo angikhohliwe ukuthi kuno drink wakho sanga kumina. Ngizokulungisela ngoba ngisekhaya angifuni ukwenza izinto ngixhamazela mase ngicina ngibhayiziseka lapho nalapho. Ngathi mangikhuluma le nto kanti sengikhuluma into mhlambe sengiyilate ukuthi ngimchazele ukuthi no awungilinde ngiqede lokho ebengikuzele ekhaya mase ngiyabuyela kuwena ngoba phela vele angithi into engajahekile angithi udrink akuyona into esuka nesikhathi ukuthi cela ungisendele udrink wami kusasa. Ngakulalela nalokho ngiyafika ku-TikTok sekunamavidiyo enziwe ngami noma enganalo igama lami but kuyagigiyelwa. Usibanibani uzofotelwa yileli qhasha lakhe liuTamara kanjani. Ngayibuza ukuthi ngoba phela uSiya kade ngikhuluma naye Sunday kwenzeka kanjani ukuthi bese kuba khona into esikhona ku-TikTok engabe ukhuluma nami noma engabe ulinda mina ngoba udrink phela awuphoqa ngithi. Ngakhuluma-ke naye Sunday njengoba kuze kufika la kufike khona-ke njengamanje ukuthi njengamanje sekungazi ukuthi kubangwa imali. Into ebangiwe yile yokuthi uSiya bese kufuna ukwenza kube yi-must ukuthi kunemali engimkweleta yona kwi-account yami. Ayikho imali kaSiyamisa
Manginephutha mhlambe angazi, kodwa kwi-account yami ayikho imali kaSiyamiyeza. Kwi-account yami ayikho imali kaMax. Engingakusho nje lokho. So ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi phakathi kwabo akekho umuntu engimkweleta imali. Njengoba futhi engekho engike ngamcela ngathi mina ngicela ungenzela lento le. Ngidinga imali yazi ngilambile esiswini. Cha, lokho angikaze ngize ngikwenze futhi naye ngikathi ngiqala i-content angikaze ngize ngicabanga ukuthi kuyohamba kuze kufike la kube khona imali mhlambe eshawayo kuthiwa hayi sifuna ukujabulisa usibanibani. Kube ukuthanda kwabantu. And abantu imali bebeyikhipha ephuzweni lokuthi bazwe kuthiwa iza kumina. Ngangaba nankinga futhi nalokho. Ngawo uSunday, ngiyangixolela mina Nkosi yami nafethu angikwazi ukuhlala nje kuthiwa ngiyakhuluma nje ngiserious. Ngawo uSunday wathi kumina usethathe u2000 wawunika uMax ngoba umvala umlomo akathanda ukuthi kube nomuntu ozolokho WhatsApp emfuna udrink. Mina akaze azangifakela ipressure uMax ngendaba kaDrink, akaze ngabe ngiyamsukela. Nale ndaba yokuthi u2000 emncane ku50k yangena ngoba ngicabanga ukuthi kwakuyinkulumo eyayikhona ngaleso sikhathi, kodwa akaze nje zithi ayanda ngicela imali. Umuntu okubeke ngokusobala ukuthi udinga imali and udinga imali udinga iphesenti ngokwemali engiyitholile uSiya Nkosi yami. Uyena umuntu obekwenza kucace lokho ukuthi yena udinga imali. Wathi ke usethathe u2000 ephaketheni lakhe wawunikeza uMax ngoba ubalekela ukuthi uMax mhlambe alokhu emWhatsApp elokhu enza zonke lezo zinto emfuna udrink wakhe habe. Okay. Ngivume lokho ngithi mina hayi wenze kahle akunankinga. So ngase ngiyayibuza ngingedwa ukuthi okay, uma kuukuthi uSiya kuthe sekumele awukhiphe yena udrink wakhipha u2k, okusho ukuthi u2000 awukho omncane ngoba naye ephaketheni lakhe ukhiphe u2000 wawunika uMax. Shuthi vele iyona mali right le u2000 for udrink. Uyabona? Yena kahle kahle ngokungitshela ukuthi unikeze uMax u2k wayinika mina iclue yokuthi udinga udrink kwamalini. Ngajabula ke nami ukuthi hawu sengitholile iclue yokuthi makukhulunywa ngodrink kukhulunywa ngani. Kukhulunywa ngo2k ngoba naye uSiya kuthe sekumele uphume ephaketheni lakho u2k, kuthe sekufanele uphume ephaketheni lakho udrink wabona ukuthi kufanele akhiphe u2k. Kungani uma udrink kufanele uphume kumina kufanele kube imali, kufanele kudepend ukuthi kushawe emalini, kodwa uma uphuma ephaketheni lakhe uyakwazi ukukala ukuthi u2000 okufanele uye kumuntu. Kodwa ke wanganaka ke yena ukuthi unginikeza iclue mina. Ngase ke mina ke ngayigoqa ke ngendlela yami. Ngaze ngatshela uMax ngathi mina hayi phela ke makukuthi udrink u2000 kulungile ayikho inkinga. Ngoba vele ukhona lo ogcine ungabuyanga. Sesingawenza udrink. Sithi hayi udrink wakhe ke lo ngoba vele ikhona leya eyaphuma vele esanga kuyena ebekufanele sithi masigoqa lenkulumo le kuze ngabe umuntu omumbi ubuye ke lo wathi isamba lesiyasikhathu sa2k sibuye emeseke sikhuluma ngodrink ngoba mina nginankinga nodrink, kodwa kufanele uvele ubala nawo lo drink loyo ukuze abantu bangabi nalento yokuthi uThamara wadla imali akazange azakhiphe ngisho udrink. Uright udrink, kodwa ngibona ngazi ukuthi usuvele usungakuyena ngoba khona lo wa2000 loya okhona vele kuyena uvele ungakuyena lo wa2000 loyana. Uyabona? Ungakuyena vele lokho kufanele sikubeke ubala ukuthi ungakuyena, and after ehambile ayikho ifeedback engayithola ukuthi sihambile
saxoxa safika la ngoba bengithi lo 2000 uyolanda enye imali, nansi le mali obuye ulanda. Akubange kusabuya konke lokho kumina. Waphinda wenza ulive wathi 2000 bekuwa petrol. Mina ngo-Ayanda bengazi ukuthi 2000 wendawo yokulala. Angisana nkinga nokuthi ubuyeke, sengenzela ukusho ukuthi ngoba uthe yena mayikhipha ulokhuzana, uthe yena mayikhipha u2000, uthe yena mayikhipha udrink wakhipha u2000. Okusho ukuthi u2000 imali eright for udrink. Okusho ukuthi angisamkweleti at all ngoba ukhona vele lo 2000 ongakuyena vele. Ukhona ungakuyena namanje uhleli vele. So mina akukho la engirong khona. Ngoba udrink kuthe makufana uphume ephaketheni lakhe. Wabona ukuthi okay, ubhuti omdala uMax ufanele u2000. Okusho ukuthi nami ephaketheni lami kufanele kuphume u2000 uhambe uye kuSiya. Oka drink. Sengizosho ukuthi ungakuyena vele kuyimanje sikhuluma vele ukuyena u2000 loyo. Okuchaza ukuthi angisakweleti umuntu. Angazi noma iqiniso noma amanga yini ukuthi wanikeza uMax u2000. Angazi noma iqiniso noma amanga. Kodwa ke ake sithi mhlambe wamnikeza ke ubhuti omdala uMax u2000. Nami sengiyawudedela ke lo 2000 namhlanje. Ngithi kuSiya udrink wakhe. Ungakuyena vele. Ungakuye sikhuluma nje. So sengizochaza lokho ukuthi hayi ngiyawudedela lo 2000 loya. Awungabusabuya. Usudrink kaSiya. Ngoba vele ukuyena. Awungabusabuya. Ukuye vele ukuyena ungasesayidini lakhe awunankinga. Kodwa akekho umuntu obefisa ukuthi kube nezinto ezikhulunywa. And kubantu mina abangisekile, baningi abantu abangisekile, baningi abantu abenze ama-video, kodwa akekho noyedwa oke wajikela ku-inbox wami wathi yena udinga imali. Akekho noyedwa, kubona bonke abantu ebenibazi ukuthi bakhona kuleyo nto leyo, akekho noyedwa. Umuntu engisakhulume naye indaba yemali uSiya noMax. So into injalo bengizochaza nje ukuthi hayi bengenankinga no-drink. Kodwa ngoba uSiya unginikezile iclue yokuthi masikhuluma ngo-drink sikhuluma ngento engakanani. Wase ekubeka ngokusobala ukuthi naye lo muntu obemsiza okubhuti uMax umnikezile u2000. Okusho ukuthi naye uSiya akabambe lo ngakuyena u2000. Ngiyamnikeza wona njengo-drink wakhe. Awunankinga awuhluphi. Kodwa into edala ukuthi size sifike la ukuthi ubhuti Max noSiya bahlulekile ukuthi bakhulume nami eceleni. Ngabona sengibona ngama-video. Hawu ngayibuza yini manje ama-video ngoba phela sikhulumile noSiya ukuthi ngisekhaya ngizobuya ngize ngapha eGoli. Yini sengazi ukuthi manje kuyaliwa. Nami ngize ngicine ngihluthukelwa inhliziyo, ngicine ngiposta ama-voice note ebengenasidingo. Kodwa manje ngoba bona babone kuyindlela eright yokwenza izinto. Nami ngomuntu eyami inhliziyo iyakhona ukudinwa njengoba nabo bekwazi ukuthi badinwe baze benze izinto ngendlela mhlambe engahlelekanga. Nami ngumuntu.